Phelile ukuhlakanipha manje. Cabanga ukuthi ngavele nizenzele nje. Thatha imali yethu mase kuphela kanjalo. Ubona namhlanje ufundile isifundo ntombazana. Ngiyaxolisa Thando. Ngiyaxolisa. Ngisacela ngiphethuke lesibili. Bese siyathandana ngiyathanda. Ngikudedele musiyangibona. Ha? Ngikudedele fonela amaphoyisa. Cabanga ukuthi ngisiphukuphuku mina. Ungenani cela ungikhulumise nabasekhaya ngivalelise ukubona. Lokho ngiza ngikwenze. Ngilapha ukuthandisa. Yes. Sora kancane ntokazi. Unjani? Ngiyaphila futhi ngezwe wena. Ngiyaphila. Sacela ukukhuluma nawe kancane. Siyaphila, siyabonga futhi sijahile. Asante. Mana ke uthe sijahile. Mina ekhaya sekulaphane vele. Manje ujahe wedwa yazini ayivele ihlukani ibona nekusasa esikoleni yabo. Hayi, mawusho njalo akunankingi. Ngizokubona kusasa vele ngiyangena. Uhlaza lokho. Akubaza abantu. Kanti ke asikhathazi ngaye akukuhlaza nix lapha. Into nje emhlulayo isikhwele. Okay, senze kanjena ke intelula. Asithi shwi mina nawe. Sithi ukuyikhipha ke sazane kangcono. Yazi senze njani? Thatha amanamba ami sibona nekusasa. Okay, awulethe umqhafazo silingene. Okay, nazo. So ngibhaza ke kuleyo number ngizofona. Hayi asibonge. Uyazi Thando ngiyakuthanda mntanami. Uyikho konke kumina. Ngiyabonga ma. Awungitshela kuhamba kanjani ngesikole? Kade ngagcina ukukhuluma ngama-modules akho. Kanti ke mama ungasikhathazi ngalokho. Esikoleni konke kusahamba kahle. Yikho nje ukuthi abakasifakele imali ka-NSFAS iqala. Kulomhlaba kunzima. Ngoba ngisebenza kanzima nje, ngisebenzela wena ukuthi ube nekusasa eliqhakazile. Ukwazi ukuthenga izinto oyifunayo ngesikhathi osifunayo. Le yokuboleka izinto zabantu angiyifuni la ekhaya, angiyifuni. Okay, mangiyakuzwa. Awuphakama uyongenzela itiye.
Hey, sekuyaqonda John. Yabona lo wesibili sengizomthola. Mase ke siyabayisa ke phesheya. Ikati ngokubona kwami ngeke saphunyuka lo ngoba nemali yami seyithathile. Hayi ke kusobala Mthimbani kusho ukuthi manje sesiphumelele. Ya kona kunjalo. Ngoba nalona ngeke saphunyuka. Useyidlile phela nemali yami. Akukho kunye. Wena nje into omele uyenze ukuthi ulungise imali yami. Hayi imali akuyona inkinga Mthimbani, uyazi imali ithi baba kimi. Manje ke ake ngibuze ke njobo ngaphambi kokuthi uzela le ntombazane lapha endlini lenenye uqinisekile ukuthi uyibophe izandla nezinyawo wayivala umlomo ngoba uma ke yaqabalaza soba senkingeni ngoba amakhelane bebengakubona ukuthi lapha sithumba amantombazane bazobe sebesazazela ngabengalo yomthetho. Indoda ayiphazami John. Ayiphazami. Kodwa kukhona inkinga esoba nayo. Ngaleli sokanyana leli. Komele ukuthi ngivele ngilibulale nje. Akumelanga sibebhede ngomthimbani ngalo umsebenzi wethu esiwenzayo ngoba uyazi ukuthi umshikashiya ngoba uma kwabulala lo muntu kwakhophoza igazi amaphoyisa azobe sehleli ithonto and sobe sesiboshwa ke mase siboshwa kuzobe sekuvuka namanye amacala esike sawenza uyazi nokuthi lo msebenzi kade saqala ukwenza sathumba namanye amantombazane manje ke nabantu esibelana nabo kulo msebenzi akumelanga manje bese siyabadumaza ngoba labantu bakhokha imali ebomvu imali ejulile phela labasikhokhele yona ngalamantombazana lawe sobalethela wona. Hayi asike sihlukaneke eJohn. Ungilungiseleke imali yami. Wonke sekuyahlangana. Uyozwa ngami ke ngocingo. So uyozwa ngami ke mkhulu. Hayi kulungile ke bafo ke mosho kanjalo ke nami ke ngijabulile ke. Hayi. Siyobonana. Hayi ayibonane bafo. Since I was a kid, you just look at shit. Did the ring, of women went to my godio. Got the ching, ungasempela nendo bola no. Nasekhaya bazozwa ngami ngobuthando lungehlule namangazi nje noma themba wawe unethemba ke yazi yofana apha yofa ko noma themba Ake usho ke Chomi. Sangiqome ngempela lo yamfana wasemhlango wesidudla. Ubani yena? Ngithi ngimiyekela bani? Hayi Chomi. Yo. Hayi mngani, ngamqoma ngeze singiyaqoma. Yes girl. Yabona? Yo. Imanga Chomi, ngithi. Uzanazo Chomi. Lalela ke umogayi wathi ucela ukungibona. Yes girl. Ngimloya. Phuma phela ngiyombona. Mangithi. Yo, ufika ngani Chomi? Nazo Chomi, uzanazo. Fucking car. Uhamba ngoGeralt. Ngathi girls. Hathi suka lapho umogayi. Lekhathi. Hathi yo. Ngabona ngathi ngiyahla ngathi ngiyangena izulu ngangena ngicinezile ngathi. Cheers for 6k. Siyekela Chala mngana. omile phela umogayi. Hayi vukile. Ngathi yo. Ayakhokha shem. Chomam. Khokha ungacelanga. Ngichomi. Kodwa yazi wakuwayisiza wayeka lesa sihlame sumanqobo. Chomi. Ibroke inganomzali, zonke insuku. like a broken girl, like yo broke yo ngathi azini ngeke ngiyeke mina umnotho Wayisiza. ngifake enhluphekweni ngathi Wayisiza ayiwe Chomi akusuyeke ke uma wakho Hayi Chomi. hayi umugyala ale phansi kungenza umntwana omncane ke manje Uthini mama Chomi manje? angesethi gadla iweave lapha mngwami Hayi wena. bathi yo sangibuza ngifaka ama-question umbuzo manje ivi Hayi. yo Chomi phela Chomi ngathi ngilande kuwena cabanga and Chomi ungangibhayizeli mahle nje akubuza umoya uqobe phansi lalela Chomi. yiva Chomi Phela sebekhulile. Babengekho ebusheni bethu. manje Chomi kumele ngithini ngicule ungayithandi hayi Chomi ngicane mina ngiqala ukuyibona le life le ngathi yo ngeke Chomi Angeke Chomi. ngeke yabo umsimbani ngizolride la horse la ngizolride Gibela girl. and ngizolride Chomi Yes girl.
Inshallah wena Chomi. Ngangubani kanti mina? Ha ngiyakwazi. Ngiyathemba. Themba. Akusiyo le bar le. Yiyo le njalo. Hey, athi ngiyicishe. No, letha ngishayile yena mfethu. Ayisho? Letha impi yami le. Uyazi Thando, le mpela sonto kumele sihambe siyovashela ugogo le emakhaya. Ngiyakuzwa impela mama. Kodwa wena ngathi ubukho ukuthi mina ngiyafunda. Ukuya kwami le emakhaya. Ngizomameza nje intende lapha esikoleni. Isikole sesibaluleke ukudlula ugogo wakho. Lo wakukhulisa. Hayi cha uyaxaka. Asithi ke siyabonga gogo yabo. Kodwa lalela kamgala. Kwakumsebenzi wakho lo, kwangesiwo wami. Yazi mina uyangixaka manje Thando. Wawungeve uthande emakhaya usemncane. Wawuzugijimisa izinkukhu zikagogo wakho. And wawungeve umtefela ugogo wakho. Hey, awufunga ngasamfuni bo. No majemba wa ule jemba rin yasa yafana lapa yafako no majemba wa ule jemba rin yasa yafana lapa yafako no majemba wa ule jemba rin Yazi yofana Aba yofako Loma chemba wabi Uli chemba yabi Oma chemba Loma chemba Uli chemba Fuji yofana Noma ngamaphutha mntakama wena uhlalula neduse mntakama mama know what did you so wrong but baby I was a boy yene lokho sekwadlula mntakama noma ngamaphutha mntakama wena uhlalula neduse mntakama mama know what did you so wrong but baby I was a boy yene lokho sekwadlula Hayi khulileka sizosekhaya nje. Engikhatheleka mina kunjani ukukhathala kwena? Ya, yazi bengicabanga letha. Ya, indlela esahlangana ngayo izinto ezingakhona. Nangendlela nje ngikuthanda ngakhona.
Ngiyakuthanda Themba. Ngiyabonga mfethu ukuthanda nami. Hayi athi ngikulandele isiphuzo ke. Ethemba ukuthi ngimanyiwe sababazana kuhle kwendawo. Yo, hayi kuhle shini. Ya, nawo ke. Qondile manje. Yo, hayi kuhle kwakho shini. Hayi, ithi ngikukhombiseke la upstairs. Yabo lokho ukubonaka la kuncane. Usho nje? Akuncane kusababaza into encane. Yeah, this way. Aluboni nje. Yeah, umuntu wethu. I'm sorry, but the person you've called is not available. Hey, Vukani. Ngisekhayile lelishaka namhlanje. Wena angikutshelanga ukuthi ngizokulethela umngane. Yinja le? Kanti sibenzani Themba besifazane? Sokungibuza insambatheka wena. Yonke imibuzo eninayo iphendulwe lapha la ngisa khona. Kona ke la nokwazi ukuthi nibuze yonke into abaniphendule khona. Hayi mina. Ngozuza imali ngizokwazi ukuthi ngiluthe ngayo amanye amantombazana athanda izinto njengani. Ngwalethe la. Themba ngiyakucela, ngiyakuncela, cela ungayenzi leyo nto. Senza noma yini uthi ngiyenze. Lalela la. Cela ungidedele. Lokho ngeke ngize ngikwenze. Akukho engizokwenza okushoyo. Nilana nje kungendaba zenu, kungenxa zenu ingakhoni la. Lalela la. Lento ngiyenzela ukuthi ningaphinde nihambe nitshela abantu ukuthi niyabathanda nifuna ukudla imali zabo. Iyaphela yonke lento la. Nginonya impela. Ngizokwakha imali ngalolu unyeni ithi nginalo. Sasikuleleni engakathembi kuba ungaba nonyoni mkaka kithi. Valani umlomo wenu. Musani ukungibuza insambatheka. Ngiyazwa. Musani ukungibuza insambatheka. Sibulala. Uyenza Themba. Uyenza ngicabangela uma wami uzongifuna uzongithola. Biza mina ngenja wena. Ha? Themba. Ngiyacela ngifonele uma. Azowanonya. Sala yazi.
wesifazane emhlabeni Soneli. Ngiyafisa ukuguquka. Kodwa ngisona wona manje. Secabanga manje ukuthi lali ndleni yakhetha yini. Nengane sisi. Yebo ngeke. Izoba neminyaka emibili kulo nyaka. Mina nginayo ingane. Kodwa Oye. Angazi uthanda umntanami ukuphi Lizo. Ngiyazibuza yazi mama. Phela uthandakaza, nyamalala isikhathi eside kangaka. Kodwa lo thatha umntanami ubengeke ongcono athathe mina. Ngiyazibuza. Lizo mntanami. Uwena umngani kaThando engimaziyo. Uthanda kakaze nje akutshene lutho mina engingakwazi njengomzali. Lutho mama. Lizo. Lizo. Khona mama. Uthando besenali isoka. Ake ngekamereni ngiyogqoka ngiyobheka umntanami. Mama. Yini? Ethi ngimfonele. I'm sorry, but the person you've called is not available. Uyaba? Elakuphi lona lelo soka? Mama ngilazi isoka. Kodwa bathi lona linemali. Anginandaba namali mina Lizo. Kuphela ngifuna umntana. Nation crosses on them. Yeah, you know it. Oh. What's going on, Simon? What I feel Sunday, the mama way. What's going on, Simon? What I feel Sunday, the mama way. Hade bawuzwani ukugcina isikhathi. Isikhathi awusihloniphi nje enhloko. Yabo lo msebenzi osebenzayo. Eish. Ngaba khona inkinga nje mawungathi worried nje. Kunankinga enkulu la. Kunecala elisanda ukuvulwa lentombazane enyamalela. Manje abazi ukuthi yashona ngakuphi. Ifuneka nje ngalendlela uma waye uyakhala ufike nje la epolice station hayi izinto ongakazi uyibona. Elincane futhi kuzomela sifune siyithole. Ngoba nje unina uyazi bazokhuluma ngathi ke manje bethi sehlula umsebenzi. Fanele siphenyele intombazana sifune siyithole. Ngoba sizothukwa phela manje. Trust sehlula umsebenzi. Samaphoyisa kanjani kahlula ukusebenza? Cha kumele senze into le. Kumele sisebenze futhi. Kumele senze ukuthi samthola umuntu. Kuzomela siseshe kakhulu sibheke yonke indawo. Hayi ake siphuthume. Nation crosses on them. Yeah, you know it. Oh. What's going on, Simon? What I feel Sunday, the mama way. John, yabona sisebenzileke manje la. Nabantu komele bahambe.
ngalo lo lesihlanu lo. Nami ngibona kwami Mthimbane ngoba nami sengibheke nesikhathi naso ukuthi sekuhwalele sekumnyama. Ngicabanga ukuthi amantombazane siwasuse la. Ya kodwa manje umuntu ozoshayela imoto kanye nemoto usukuhlelile lokho. Konke lokho sengikuhlelile lo muntu lo ngeke ngasebenzana ngaphambilini akusumuntu ozongidumaza. Sengibatholela ama-ID nama-passport. Uzohamba nabo kodwa ngitheme ehamba nabo angaphumi nendlela ewuthela wayeka. Njobe bahambise baseMozambique. Ejona kumele siphazame. Imali le. Hayi themba mina la angeke kube khona ubudedengu. Okay, kulungile lalela. Into ezokwenzeka ke sukela namhlanje. Wena usezukufika la. Uzozwa ngami ngocingo ngolesihlanu mase ngithi laba abantu abakhishwe bahambe. Kuze manje singadonseleki kamehla abantu. Ubonile ke nala ngibasuse khona ngibasuse lo makhelwane. Angilifuniki iphutha elifana nalelo. Hayi inkinga ayikho Mthimbane ke ngizozwa ngama songidotsa ngocingo kodwa le ntokazi le ngathi nje unokuhlakana obujulile injulu abuchopha. Kodwa nje nabantu esebelana nabo kulolu hebo lethu bazobajabulela bobabili. Khulileka ngaloko John. Mina nje into engizoyenza ngoba uyidlile imali yami lo doti. Ngizothi ukuyithokozisa ke ngaye phambi kuba ngimdedela ahambe. Usafuna ukudla isitoko bafo? Hamba John. Hamba ngizokuthinta ngocingo. Hamba John. Kulungile sengihambe. Wasipona unosami wala fiwa sonda na mama we wasipona unosami wala fiwa Yebo. Siyabonga. Kumbe uyena lo mama kwakunyamalelwe intombazane. Kunzima kakhulu. Sanibona ma. Yebo njani? Sizothi siyaphila noma kulikhona kwelitshe. Kunzima kakhulu. Ma bengithi sinoza kwethu. Sikulethele nje umyalezo ukuthi asihleli. Uphenyo siyaliqhuba, siyawazivuka, umntanakho siyamfuna. Kodwa nje umkhonto asiwutholi. Kungenzeka ukuthi uthathwa uyena kuThemba. Kodwa uThemba ke Nkosi yami methatha uyena umthatha kanjani umntanami? Ngoba mangizwa ungathi bese bethandana nalo wami uThando. Ma ziningi indlela zokubulala ikati. Kodwa ke sizozama ukuthi siulandele umkhonto. Ngiyathembisa ukuthi ingane yakho uzoyithola. Sizomfuna kuyo yonke indawo, sombheka phansi kwembhede ezimotweni, ezihlahleni, sombheka sesimthola. Cela usithembe. Sengithembe kunina abantu bomthetho. uThando bekuyithemba lami lokugcina uyena yedwa engisele naye emhlabeni. Ngicela wehlisa umoya. Uma kuuthi uthatha yena uThemba, kusho ukuthi uhlakaniphe kakhulu uThemba. Uvele nje wasebenzisa nje ubuqili bothando. Wayilutha ingane, wayididisa, wayiqeda ingane. Hayi asithembe ukuthi nizomthola nawo lo mgulukudo uThemba. Ngicela nje ukuthi usethembe. Hayi senohamba kahle abantu bomthetho. Siyabonga. Le ndoda le uSylvester njengoba izoba nohambo kusasa uhambo olujulile ngiyathemba ukuthi yonke into izohamba kahle ngoba yonke into ngisengihlele ngononini luthi unuvo lakho wena. Hayi lokhu mina ngikwazi ngoba phela umngane wakho lo muntu akayona umngane wami. So into ezokwenzeka manje la ukuthi asinikeze imali simnikeze amantombazane. Kodwa if bazama something njengoba sihlaba ngenhlamvu bonke.
Ngoba ngiyacabanga nami ukuthi yonke into ke sengiyilungisile, ama-ID amantombazane, ama-passport, awumgunyathi nje mbumbulu. Kodwa manje into engimangazayo, la maphara sehamba nawo obani ngoba angaze ngawabona nangaphambili. Hayi asilinde sibone. Naba ngathi bayehla. Asibalinde sibabone. Ke simbuze kahle ukuthi sekwenze njani manje sesizela nabantu esingabazi emhlanganweni yethu ojule kangaka. Lokho-ke John kobuzwa wena ngoba umngani wakho uhlanganiso wena. Mina ngimazi umuntu lo. Kwenza yini ukuthi masikubize emhlanganweni yethu uze namadoda amabili esingawajwayela amaphara. Owathemba ngana la madoda asazothi angeka e-police station awuhlanza yonke ingoni lungageqa wonke amagulo ngalo msebenzi wethu esiwenzayo. Yemade. Ngathemba into esihlanu silela umsebenzi engimthuma wona ukuthi niwenze. Enazi kahle ukuthi ufuna ngihlezi ngithola amanyisa la. Ukukhuluma ngabantu engihamba nabo ukuthi kwenza njani. Akulona idebe eligayele wena. Into engiyizelela umsebenzi engizolanda. Ukhona wona lo msebenzi. Sylvester, ngiyathemba ukuthi njengoba siza la senza lo mhlangano wethu yonke into njengoba sisebenza kahle ngononini, sihlela kahle izinto ngononini. Ngoba wena into omele uyenze kusasa ekseni ngizokufonela kunendawo la sohlangana khona. Angifuni uthathe le ndlela leyo uthela wayeka. Kunendlela engizokuthumela i-location, hambisa amantombazane, sengenzela ama-ID nama-passport imbumbulu. Uwaselazi uyakhona. Ngoba le uthela wayeka inamaphoyisa. Angifuni ukuthi amaphoyisa akuphazamise. Ufuna ukuthi uhambo lakho ube nohambo oluphephile. Mani. Njengoba ungitshela ngeindlela egcwele ama-roadblock, kukhona yini mhlambe enye ubuyihlelile ukuthi ngihamba ngayo ngoba kufuna ngigcine ngifikile namantombazane la ngiyakhona. Lokho Sylvester kekela mina njengenjula buchopho ngilale phezulu kwawo kusasa ekseni ngizokufonela kunendawo nathizeni la sohlangana khona. Ngizobe sengisendele location yale ndlela la uzoya khona. Uzohamba nje kahle akekho umuntu ozokuvimba. Uyozufike la uya khona namantombazane. Mana ke ubuqeda ukubuza ngabantu engihamba nabo. Lo hamba naye yena oloke isimumu nje. Ukuhamba kanjani ubani? Mthimbando indoda engisebenza nayo le. Esihambisane nayo kuleli business lethu esilenzayo. Emnumzane. Lalela yonke into akutshela yona. Ngoba yonke into ayishoyo ngiyayazi. Muthemba yena kuchaza ukuthi nami uyangithemba. Asikho isidingo sokuthi milokho ngiyiphinda phinda. Ngiphinde into esikhulunywa uJohn. Njengoba nathi sesikwenzelile umsebenzi wakho. Hayi phela Mthimbane, akushodi lutho. Kunjengamagama enkehli.
Ya Debe. La sobheka le ntombazane le abejole ehamba nayo abebeshona nayo kakhulu. Angisazi umnya. Oh, now. Qonqo. Sawona nkosazana. Sanibonani. Ninjani? Saphila njani? Nkosazana. Besacela nje ukuhlaba nje kancane ngemibuzo. Oh, hayi akunankinga. Kube ungathi nakhe. Ngizoqala nje ukuthi umbuzo oqala ungitshele ukuthi uThando lo ubengenalo elinye isoka ngaphandle kwaloThemba. Oh cha, bengazothemba kuphela. Uchaza ukuthi uThando ube ugama njengawe nje njengoba ngikubona la. Kusho ukuthi baphoyisa mina naye besi kanje. Stayela. Oh, uchaza ukuthi isitayela senu besifana okusho ukuthi nento zenu futhi beyifana. Hayi yena umngane wami bekungaso umuntu othanda izinto baphoyisa. Akuchazela nakhe. Beke kwenzeke nje akhulume ngaloThemba ukuthi uyamthanda noma nje khona into ethize nje abeyilandela kuyena. Anginalo ulwazi olutheni. Kodwa bayaye bathi uThemba unomuntu ophethe ezezimali. Kodwa yena ubemthanda uThemba. Ngicela ukuthi kukho konke ke sekukhulumayo usilekelele ukhusho konke nje kuyiqiniso ukuze kuphela sikwazi ukulandela umkhondo kaThando kanye naloThemba lo. Yeah. uThando bekamvakashele kodwa uThemba. Ngebhaji beqala nje seloke enyamelela. Pho bebonana kanjani kuphi? Awu. Bebebonana befika phela umlisa lo uThemba. Aba phela benemoto. Esamhlanga ke lapho. Mhlanje nombani. Oh, kodwa ke mangachaza uThemba ke yena nje isiqu sakhe. Umuntu onjani? Hayi mina nginalwazi baphoyisa kodwa la kuyekuthiwa unemali. Mawuthi unemali uchaza ukuthi ubemuphi uThando? Hey bemopha yena umngane wami imali. Hayi. Ngicabanga ukuthi lokho konke okushoyo kuzosiza ukuthi sithole umkhondo kaThando. Bese sithola naye uThemba lo. Ukuyasola umqhakazo. Hayi. Siyabonga ngicabanga ukuthi sesocela indlela. Uma kukhona esikudingayo sizokuthinta noma siyofika qathatha amathupha. Akunankinga baphoyisa seniyohamba kahle. Hayi bandla inawe bandla. Hayi uyababa. Hayi kulungile nkosazana. Hayi hathemba. Yini manje asabe? Umeleni? No majemba wa ule jemba gini Themba siqokile kanti kwenzakalani? Hayi besithokozisa nje nawe njengoba uyibonela nje ukuthi besithokozisa. Thando uyazi ukuthi umuhle kanjani? Yebo. Yini manje? Themba yaxolisa. Hayi kade ke. Yabona ukuxolisa kwakho lokho sekulate manje.
kube kuya ngami ngizokwenza ube unkosikazi. Kodwa angikwazi ukujika manje esinqumeni esengisithathile. Angikwazi ukubuyela emuva. Kumele ukuthi uxoleke kuloko Thando. Themba, ngisacela ukukugana. Ngeke kuze kwenzeke nalokho. Njengoba ngisho ukuthi isinqumo ngisithathile. Angisebenzi futhi ngedwa. So angikwazi ukujika kuyo yonke into esengiyenzile. Okungenani ngiyacela. Ngiyacela ungangihambisi. Njengoba besingishilo. Angisebenzi ngedwa ngichazile. Uyongixolela. Angifunela utho ngaphandle kwakho sengibhatshelile nasekhaya ngawe akekho omunye ungavala isikhala sakho ukuthi kimwena siwunomathemba nje ulithemba Angaze Thando mntanami ukuphi? Wenzani la ukhona? ulithemba lami nenhliziyo yami akekho omunye Mangingalahlekelwa uwena. Angazi ngaba yini lo mhlaba. Ngayeka zonke izinto zobusha bami ngoba ngicabangela wena. Namhlanje angikwazi ukuthi ukuphi. Wenzani nobani? Angisakhaleli noma yini. Sengikhalela noma ithambo lakho nje. Ingakho ngimbiza unomathemba lona unomathemba thisathembekile wami oma superlicious wena lavi wami Mama, Lizo, amaphoyisa athi awamthola uThando, akatholakali noThemba ngokunjalo. ONkulunkulu wami.
Lapel. Alright, don't cut it. Ngakhathi yathemba angifuni ungishayela isimile. Khona awamathi. Wathola kuthi naye emuva. And quiet on set. Hari. No, iyeksha imanginya. Ayo amapiyano esinayo kwamnandi action. Themba. Hayi. Ufenda jalo. Makaphaka.